vele engizothini. Mina ngiyakwazi. Serious? Manje. Ngizele topic enzima njengamanje. Kaya ngivulele ivule yakho into manje life. Wasubheka mngani wami nokhohlisa abalandeli. Teacher. Ethi Hayifuseke bathi, khwale bathi. Da. Nazi izinja. Awusayikuvula gogo. Ngiyakhumbula ukuthi dala ngimbuku. Kwanze kwamnandi ezoningwe dlala ibhele ngoma mamalana e-TV lezo. Abantu bezokwazi ukuzikhona. Khona i-FM ade bengifuna kuyo la abantu bathi umzansi Africa FM. Yes, now DStv. Bengifuna ngishaye live. Ngifaka ingoma. Ngiyaphila mina bodwa ngidlale la. Ngidlala nomdlala phone yakho. Ngidlala ngefoni yami. Ngidlala ku YouTube. Woza eCape Town, bafite eCape Town ni hayi bafite ngibona niyabona ngiyangithanda but ngiyabona njani ngithanda ngeqiniso. Kune event nge-8 November eCape Town yomaskandi but angikho. Go right. It's not good. It's not good. Akwazi. Ifoni yami iyosibethe kuwe. Not enough. Mozambique. Ngiyangithanda. Okay. Ya ngiyabonga Mozambique ngiyabonga ngaze ngiye kodwa Mozambique. But ngathi ukhile ngabanga mkhile futhi ngiright. Khathala nje. Bafethu ngikipele ingoma emnandi yashisa izikhotha. Abangaba yizo bafethu sikhona ingoma futhi ngicela nje ukuthi nje bafowethu muhlala. Asalele emuva. Ikhona ingoma yakhuthuza bafethu ikhona yashisa nje kakhulu. 67. Ya manje ihamba kamnandi ina 3 days. Ya manje ilanga lesi3 ina 67K ku YouTube ngicela nje zidlale. Why bungekho lundi? It's bad. Ngizongichazela nje ngendlela emculweni omzima wakho nakho. Mangibambela ifoni yami la 400 and something. Ivala light ngoba ikubamba ifoni. Ngichazela ukuthi why ngeke ngicimile abantu besibese. Ungaveli bamba ifoni ungaveli. Ayene brown volava okay. Ngizohlala kanjani ngingaveli kodwa? Shuthi uthi veza lapha esayidini ya. Aveze ubusuku. Ngizombalekisela ngama-followers ngama-like. Abantu abangifuna phansi phezulu bangisabawela ama bebona wena ngeke bephinde futhi bengifollow. Akumele nje uvele nje. Hey. Okay ngiyazifihla ke. Ngabantu abaserious laba ngifunayo. Abafuna ukubona unumber 2 kuwe. Yabo basafuna ngicele ukuthi ube number 2. Angivele ngibatshela ukuthi kube niyazi. Angeke ngivele ngizifihlile. Sanbodan kuthiwe ngaveli. Angiziveze ngiyabheka ukuthi ngena bobanda ngizange ngiziveze. Molo makoti. Ngiyafunda but angiboni. Nangu Jesus athi mfazi shut up. uJesus kanjani ubona kanjani abantu ngathi ungaveli mina? Ngikobile ngabheka ukuthi bale ukuthi mfazi. Ngelinye ilanga nami ngiyibona indlela. Ngelinye ilanga nami ngizophumelela. Bafowethu Khuthuza ukhiphile mfowethu ukhiphile ukhuthuza bafowethu ingoma ziyatholakala. Kamnandi. Yabo ungavaleli ngaphandle. Ngicela uboma mncane. Angihamba yela vela. Bacela hayi usinikeze into engeke.
Khuluma, Okay, no problem. Mara uzohlala 2 days nje. Ngubani? Uyazoklina phela la endlini aphela. Awazuma ukuthi umncane akahlupha akahlusha enze lutho. Hayi Konje uzomklinela umamsela ukudla ekseni. Uzogada umntwana. Futhi ngoba kuzoba uDecember ngathi ngabe ungisizile nje. Okay bafowethu sikhiphile ingoma la. Khuthuza featuring mama esethu cha. Yabo. Ngengoma yethu khona la. Ngikudwebile bhuti ungisendele mfowethu ungitheke ungiposte ngizoyibona. Yabo mfowethu ukhiphile ukhuthuza ayithi niyazi. Ngipha umuntu airtime nje manje ngimbuza ukuthi ithini ingoma yakho uze ngikhiphile ena 3 days ithini izingoma zakhe ungitshela cela ungitshele and then how many viewers ngibuza ukuthi how many viewers ku YouTube ingoma zami umuntu ongangitshela lokho content ngomenzela yona uzobona wena ufuna ukubona abantu bangilandela ngokweqiniso na. I would love you from Northwest ngiyabonga. Ukukhuthuza unanga bathi 60k. Wow. Yabona ukuthi abantu bangazi. Agcine ngikuyidlala ngoma yami. Mothi kuna 10k. Wow. Anikho serious bafowethu. 67. Ah wow. Aku 67 ukuhamba namagama. Emthatha ngiyeza ngiyamthanda kakhulu eEastern Cape. Jolane Binca ndiyahlala igezile ukhona la magama mnandi elingibiza ngawe ibhinca ukhona la magama mnandi elingibiza ngawe ibhinca lami lithi mama ngithi yebo babasi uvele eqale phansi uthando lwethu lithi dali ngithi lavo uvele eqale phansi uthando lwethu angiphathi masethi nkosikazi engalobolile kuthi angithathi imithwalo yami ngigoduke ngiyohlala kubo tilili elotho nono ngisendleleni ngize kuwe kanti laphi uma sesigezile thina ngekulunge thatha umuntu akumzuzela ngoba uzeyisola mbhemu. Bafowethu iphumile ingoma Khuthuza featuring Basi iyahamba kakhulu ngendlela eyisimanga bafowethu ngiyabonga kakhulu ngiphi support sicela nje ukuthi ihlale ku-report bafowethu ihlale nje ku-repeat ihlale ku-repeat deserve nje okukhulu kunalokho 67k mncane bafowethu asihambe nje sizoyivuka ingoma bafowethu. Ayiveli ku-YouTube ngiyamfana nje ndoda ingoma zakhe ayiveli ku-YouTube. Hayibo ngi-check-a ngenye ifoni ngitshela yavela ngiyalama ngabana lonke ngicela ukuthi ubhadale lapha ayiveli zonke sifuna ngidlala nomnotho zonke ingoma enzima ngayo sabona futhi ukuthi yabo njani siyaphini izinje amadoda yithi laba mfowethu singenandaba nokushidaba bazoxoxa nami sobona zokufeaturani. Okay. uJesu mayethu samaqanda thina So khothi bodwe Ngizayicabanga athi yabona ke feature ikhohliwe uJesu mayekho tamaqanda thina so khothi bodwe awe uduhleka shino njalo hlekani
uthi uyangithanda kodwa udlala ngami lalela uthi uyangithanda kodwa udlala ngami lalela wena lalela lalela angeke ngivume ukudlala wena mina lalela ngikunyuthanda wena uyaliphula lalela nhliziyo yami uyayiphendula lalela wena lalela ngivume ukudlala wena mina lalela uyangidlala wena uyangitha nhliziyo yami yodiyehluleya ngifuna ukutshela angeke ngivume ukudlala wena mina lalela dalilalela ngizwala wena ngizwala wena ngizwala wena ngizwala wena Themba lami ngicela ungixolele eklabini amahodmane acela inamba yami afuna ukuhamba nami salubumnandi wena uthando bomnandi ngizwala wewe liswile kwa wafowethu badoda kaya bufuta repeat Oh my god. Tshela mina khetha angazi njenjani ngekesho yami angazi njenjani ngisabonanga ashintsha ama comment umuntu wami ngiyachoma ngaye muhle angifuna ukutshelwa webangani yaza kekho ngimelana no baby Muntu wami nina niyamfuna hayifuseke man dala ngibuka da sizejabo dada yo dabara baba kanti yakhiphi lokho balibuka nje manje namuthi siso nazi intombi ifuna mina ngedwa yelele uyelele webafana ngazicuphi sisoka ayish entombini mfana negolide yelele awuhlehle wegolide yelele webafana ngazicuphi so okay ahinibeke phansi leyo mikonto nginishaye nginibulale kuyoduma izulu webafana ngasicuphi sisoka webafana nginichelele baleni akeniphumele baleni yeah nginishaye nginibulale uyoduma izulu okay athi ngidlale ngoma baby ngicela ngidlale ngoma ngazi ngidlaqala ngabe house most buka nje sikona ukuyangithanda wakudlala ngami ukudlala TV Usipenda nje ox bana. Wi-Fi ox. Wasemura bushela yonke lento yile sana ngicela. Semura ukiba amabhethi bafile speaking ngoba ikhala ngebest yami le right layer. Why would Wi-Fi ox? Kambe kuzambira ugesi. Nazo ukhohli. Makhamba ugesi zayigcimela. Angikwazi futhi nokusotha ngalo. uyayifaka nje I was sizezwala
ukutshela angeke ngivume ukudlala wena mina lalela Thandi lalela lalela Thandi lalela ngidala ngifuna ukutshela angeke ngivume ukudlala wena mina lalela Thandi lalela lalela Thandi lalela ngidala ngifuna ukutshela angeke ngivume ukudlala wena mina oh lalela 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 msukwanyo yini ungafuna ukulalela uzoncengonyobo hey dalingoma lapho wezingane ibuka lapho kubuka wena lalela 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 kunjalo bakalayo abheke phezulu bawuthanda futhi ukudlala wena mina wemzalo ngwakithi makadlala nengoma wemzalo ngwakithi ukudlala nengoma uthi umzulu kodwa ufuna ukudlala nengoma wemzala wenziwa yini lokho awuphuthuma mzala kuluthi ukuyifaka ko-repeat kanti yini ube nomona wemzala wena lalela mzala mufuna ungawezona lalela mzala lalela wena uthi tatini yabona engathi usufuna umalumekazi nje manje athi usufuna umalumekazi manje hey awu ndawuvela ndavela amazinyo kuphela hey ngicimile oh lele manje hey ngikhathele ndoda hey ngiyabatshela abantu abadlala ngoma kodwa ikhuphuka kahle manje manje ngiyayibuka hey yabatshela ukuthi abayidlale man hey hayi ikhuphuka kahle vele osukwini lakusasa khona ama-post engizowafaka hayi ngajabula futhi umdala ngiyabona nje lokuphusha la ya uthi ngibuye ngibambeke esayidini lami ngoba nami ngibuye ngibe busy ngokunye hayi kufanele kuningi hayi kuningi phela wena umkhaya nje uthi awazi hey ndoda hey kodwa ngoba sesidibene kulungile ya manje sethi unahambile zona nomendi usekhaya manje hayi ngiseMaritzburg manje isithomo ngentholakala manje anazi ukuthi ngidlalaphi umuntu afuna eThekwini usemnambithi efuna emnambithi wenye indawo ayiyabona hey ngibona le ngoma lesifitshane kuushenge le angaze ngiyiphushe ngaleyo ndlela kodwa nje hey inamathela ilanga emuva emva kwale ya kuzophusheka hayi mshu
Mshumbele. akubanjiswane. Hayi yona into ebalekile bhuti omdala. Phelele unyaka Kade bekhala usitshoma ama-hit amangaka ngithi mina yi. Ekumenzela ukuthi umuntu ngento yakho ayisema. kumenzela ukuthi umuntu ngento yakhe. Hayi futhi ngicabanga ukuthi ingoma njengale ngoma ehambe kakhulu nje lethi ngizoncenga ngonyobe ngizostadium izolo le yobuka ibhola lapha kwi-Pirate. Hayi wandoda yini beqhumisa lapha uDJ ngisho ukuthi hey mara wona umaskandi ethi lo Kumnandi kodwa manje ngoba seziyangena nakulezi ndawo lezi kade engangeni kuzona. ya sengibona ngendlela ukuthi umaskandi nje ukuthi mhlawumbe umuntu ethi mayekhiphile sokukhona umuntu owazi ukushaya imiliyoni ngosuku la ubona khona ukuthi ngempela manje abantu sebakwazi ukuthi umaskandi bolekelele bewunake futhi abantu sebawunakekela. Bonje mawubheka nje ingoma ezidala mhlambe eyidumile uthi uyayibheka la ku-YouTube lento yo-YouTube enganawo akusanawa lento yama-CD kakhulu. Abela bulala ibhova amamiliyoni. Yabona nje umgqumeni ndoda ayingeke ngabe nje lonke i-album vele ngabe ufana noLucky Dube kahle kahle. Yabona uLucky Dube wasiza ngokushow life ngoba o-life bakhe nje amabuthi yababheka amamiliyoni odwa. Kuyasho kodwa uthi kwakuhlakaniphile lokho kuLucky Dube. Fanele phela wakushaya isilungu kodwa uma uthi yakubheka umkhawa wangapha eNewcastle kodwa isilungu akusikhipha namanje into engathi bibhala namhlanje isilungu esisakwazi esiqondile into inkulumo yakho ngathi into ikhuluma ngento eyenzakala njengamanje straight. Uyakwazi ukuthi acula umculo ozohlala isikhathi eside. Uyabona nje intro yami mangena esitulo ngiyacabanga nje ukuthi ngene estage vele ngithile nje ingoma yaLucky Dube kancane akekho umuntu owazazi ingoma yaLucky Dube. Akekho umuntu owazazi ingoma yaLucky Dube ayi namanje zimnandi. Hey webhuti. Hayi ngiyakuzwa mfowami. Manje phela mana Bruce Chom phela abantu abazi ukuthi le ngoma le into lezi ezithi geng yonke lento yaqawuwe ngifuna lo yashuni phela manje yazi ngiyawufuna ndoda. Umfonelo uSijomo uzokutshena. Ngizomthinta ngimtshelile kodwa mayela ikho lamthatha into ngiyawufuna lo yana. Ngoba sisebenza ukuhlukana abanye abantu uyethi mayikhuluma nami ethi ukhuluma noSijomo ethi ukhuluma noSijomo ethi ukhuluma nami sihlukene kabili. Yabona nje mina bengithi unaye ukhona kodwa phela ngiyanazi mina nobabili. Hayi into isezandleni iyenzeka. Akunankinga. Hayi izinto nje zokwenzeka ngoba ngibona ngathi esikhathini samanje vele sekusebenza wona i-social media le kulula impela kubacula benza kahle. Ayinjalo mfowethu. Kusayi ngokuthi akusayi ngokuthi mhlawumbe umuntu ongakanani ingoma maye emnandi bayethanda abantu. Awunjalo mfowethu. Hayi mfowethu kuyazwakala. Hayi akusibonga futhi umntana akuhlobi siyabonga. Akuhlobi kabe. Yosho futhi. Azo. Akulalo namhlanje. Ayilutho. Awuthinti nokuthinta kancane. Ekolokweni. Hayi. Ngiyafika nje manje ngiyangena nje endlini nje ubona ukuthi ingilazi kanje. Yini kubuya ngaphi kusuka ngaphi?
Ukuthi muzohlala endlini ndoda ngeke ube nalutho futhi ezinye ingane ziyasebenza lapha noma uhlelo ugqoka nobonde ndoda ingane ezodlala futhi nabasekhaya futhi hey ngcono ukuthi uhlale ngaphandle ngoba sekenzeka aqhamuka umuntu ethi ndoda kunento kanje awungisiza uma usendlini uyivalele futhi aqhamuka ngisho nanomuntu ozothi hayi mina naye 100 lomthendana athi ngithenga inyama yabo yabo nesipho usithole usendlini nokwazana-ke nabantu uthola ngendlela kunjalo futhi uma umuntu wesilisa kuyiyona nto ebalulekile ya hayi akuhlube futhi omdala hayi sure akuhluphi sindawonye okay mfowethu azo ubanda babafuna ukungena la vulala mina ngeke ngikhulume nabantu labafuna ukungena ubanda bengenela abantu baphesheya la abantu abakhuluma ulimi olungazwakali thintwa apha umshini lo angizozulekile yazi lo mshini lona angiwazi impela namhlanje mina womakoti awuthinte lo mshini ngiyamthintisa akayiboni naye ngathi uzogcina ngithi ngathi uzogcina ngifuna ngiqale phansi uphi umuntu uyakhona ukuziphumela lana kuma-settings uthintwa apha umshini hayi mana ya mara bengayenzelanga wena ukuthi uzodla uma uthe wena siyehostel siyahla ngihambi la thecela selinyama ucela umntana yenza inyama kodwa uthe udlile khona isteak ne-force ubeke imavivini umphico usazopheka ufice angithi ngesihambile ufice ngisazopheka that's why ngenza amaphayi ufike ubulugesi ngila ubuya efika thema kangifonela wabuya ugesi and then ngaphuma ngayo umlando uma ngibuya ngayenza yabona oh ayikho umuntu ufuna ukungena ngenkani yakho loo nto abafuna ukungena ngenkani kulife wami manje akunakile asengasenga ngibaphe muhe mama muhle That's right. Bye.
uzosula uzwakala usound la efonini. Kumele ubheke backup izwakala ingoma ezwakala. Ngicane nginyusa lezi ngoma. Lebitso la ka ke Kgwamahlano Joseph Supadi. Ha ntse ke na le moya wa ho matha. Ke go
lalela lalela sekudala mfuje angeke ngiphume udlala wena mbili ngizowala wena athi ngizowala into ababuleni ufuna ukuyazi bathi abantu hayibo ushuni lona niushayo ingoma yakho esifana nekajikijiki noma ngamnotho yabo abantu bani abafowethu labo sisiphila nabo kodwa ke bafowethu ushuni lo uqhamuka kuma-fix nani phela ukuthi mhlambe mina ngiyakhipha isingili ngami isikhathi eside ngingakhiphi yabo akusho ukuthi maniza lo ushuni besinitshela ukuthi sikhophela kumuntu ubona abantu abathanda ushuni lo sudlalayo phela nje omunye umuntu nje othi thina sishaya umshuni omunye umuntu ofuna ukushaya nje loyo because nje manje basithukile abantu bathi sidlala umaskandi ungasile yabo but umuntu uyaphela umaskandi wona lo odlala kakhulu ngithola ubude ngicela siqhubeke singagcini lapho qhubeka bafuna ingoma zatholakala basiqhubeka sidlala ku-YouTube ingoma umuntu odlala kakhulu ingoma yabona sina epentsha manje la singabacula ukuthi sikwazi ukubona nje umuntu ubani umuntu odlala ingoma kakhulu yabo so ngizochecka nami kuma-viewers akhona ukuthi ubani umuntu odlala kakhulu ingoma yami ngizomunisa ngihlala ngingamunisi mina nje umuntu owenza kahle ngenza into e-right. Aweya, aweya, aweya. Dumela kuthuza mona ngazo abantu bani. Dumela me, dumela. Ekiteng gare sa ubone o ifihle go kae. Ngiyabonga mabuka nje yabona nje manje. Mina ngidla inyama kuphela uyazi umakhutola ekhaya inyama nje kuphela ngidlala nje angifune ipapa umkhaya amen ngibona isithombe sakho uqabulana nogipita futhi yabheda into yama-apple futhi uyazi ukuthi ngifanele ama-bodyguard kababa athi yasitholela umuntu owenza lezithombe ngithi mina ngenza ngithole wonke umuntu usiposte izithombe asazi ukuthi ubani sebaningi umuntu ozenzele nje ngathi kuyenziwa so bafutha yazi lezo zithombe asikho sidala leza sithike izithombe ezinjiya hawu ngeke asikho sidala bazenzela abantu and uyazi ukuthi le nto kanje umu-editor uthola isikhathi emakhaya ukuthi be-understand so nje into ezokholakala ukuthi nje vele ikhona because khona abantu abathi bebafuna ukungisendela manje bayitshela ukuthi ngizophatheka kabi ngiyabona sitabane bo
Hey, abantu bayakhala ngale ngoma isiso ubusi na 41. Mnandi yona. Hayi. Papa yini? Ungihamba manje.